Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngisesekuye uMathewu 10. Iverse ubani manje? Iverse 26. Vule lakho nawe. Nanti angiphethanga iQuran. Na iQuran. Sengifundile iQuran, sengila manje. Ukubonisa wena ukuthi akuyona iQuran kuphela ezokuxwayisa, ngisho iBhayibheli lakho liyaxwayisa kodwa wena ufuna ukulalela. Wena ufuna ukuvula ingqondo, wena ufuna ukuvula amehlo, wena ufuna ukukhalipha, wena ufuna ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba umdali wakho. Matthew 10 verse 26. Ngakho ke ningabesabi ngokuba akukho okusitshekelweyo okungayi kumbulwa nokufihliweyo okungayi kwaziwa. Lokhu enginitshela khona ebumnyameni ukhulumeni ekukhanyeni, nalokhu enikuzwayo endlebeni ushumayeleni phezulu kwezindlu. Yezwa kuthiwa sigibele phezulu kwezindlu sinitshela iqiniso. Nayiki indlu mina engiphezulu kwayo yilo TikTok, yilo YouTube, yilo Facebook, yiyo ke indlu engigibele phezulu kwayo mina. Ongizwile, ongangizwanga hard luck. 28. Ningabesabi ababulala umzimba, bengenamandla okubulala umphefumulo. Wena obulala umzimba angikwesabi, ngoba ngiyazi ukuthi awunawo amandla okubulala umphefumulo. Kepha kakhulu mesabeni onamandla okubhubhisa nomphefumulo nomzimba esihogweni. Yesabani onamandla okubhubhisa nomzimba nani nomphefumulo esihogweni. Nasi isixwayiso bafowethu esinitshela sona. Lo odale isihogo, umdali wesihogo, uthi sinixwayise ngaso ukuthi mesabeni yena, uyena yedwa onelungelo lokukhonzwa, adunyiswe yena yedwa. Akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Wena ke ongisabisayo angikwesabi, ngoba wena ukwazi ukubulala umzimba kuphela kodwa awukwazi ukubhubhisa nomzimba nomphefumulo kuphi esihogweni. Yingakho ngingakusabi. Ngeke futhi ngize ngikwesabe. Noma ungaze ungithole wenze lokho okwenzayo, kodwa ngiyazi ukuthi ekugcineni wena okwenzile lokho uyobhujisa esihogweni, ngoba ungibulalele iqiniso nawe olaziyo. Ungizingela nje, ungesabisa nje ngeqiniso nawe olaziyo ukuthi lento engikutshela yona iyini, iyiqiniso. Sengathi umdala ngakuvula ingqondo, akuvula amehlo, akuvula inhliziyo, akuholele endleleni eqondile. Nawe ulibone iqiniso, usho nawe ngomlomo njengoba ngisho, uthi nami ngiyayithatha lento, ngithi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah, umdala weinsuku, umvela kuqala, umveli nqangi, umqalisi nomphelelisi, ongacwayizi, ongozeli, ongalali, ongafi. Futhi ngiyafakaza ukuthi ngiyomkhonza yena yedwa. uMuhammad ukuthula kube naye, uyisithunywa sakhe sokugcina kulo lonke uhidehide lwabaprofeti oleza emhlabeni izoxwayisa mina nawe. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.